Azokuye kumsebenzi adwe. Uyabona uvela uphendule into eyiqeleni. Ngila ngaphandle uphumela ngaphandle thina siyiqede nje manje ngila e-hostel. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle because yabona nje elambeje benoma yogathi usuku lihamba kahle sihlala uma yogathi nombeje nje yabo lento yokuthi bona bazwana ayikho lonto. Mina nje ngokucabanga kwami nje ukuthi basuke bechwenzana like nje ukuchwenzana as umuntu enizwana naye yabo. Ayikho nje ukuthi nje le nto uthi abazwani serious phela uyabezwa abantu bekhuluma ukuthi yabo labantu ayikho nje lento abayenzayo like nje le phone call le kade uyibona ivideo isaqala le ngizokudlalela yona khona manje nje uyezwa nje lapho ukuthi kunokuhloniphana phakathi sekudlalwa ngathi nje mase bedililana kuma video aba ayikho nje lonto bayahloniphana labantu bayazwana. I think mina basobe befuna ukutrendisana nje ukuze umunye abe naleyo exposure. Anyways asambe siyobuka lo video wena uzongitshela wena ukuthi mina ngizwe into engekho noma kodwa nje mina ngizwe ukuhloniphana phakathi ashona khona ke awuzofonela uveje la ufana ukhonko ya put a jacket up low hamba kanjani put a jacket up low uyaphila khonkolo Soyithola nkabi yami imali zokuye kumsebenzi adwe wadelela kangaka. Soyithola imali zokuye kumsebenzi adwe wadelela kangaka. Ya? Usuyitholile imali izimali zokuye kumsebenzi adwe. Uyabona uvela uphendule into eyiqeleni. Ngila ngaphandle uphumela ngaphandle thina siyiqede nje manje ngila e-hostel. Igwala libalulekile manje. Fofo manje. Bekuyibona ke labo bekhuluma ke kwi-phone call uyezwa ke nje nawe lapho nje ukuthi kunaleyo respect phakathi noma bengeke bavuzelane but bayahloniphana labantu ngekutshela bayahloniphana nje basuke besenza izindima ngisasho namanje. Anyways siyivala lapho ke i-video yanamhlanje sibeka ungqi. I really hope ukuthi enjoyile i-video. If you enjoyile ngiyacela phela ukuthi ungikhombise ngokuthi usmash lo like button uphinde usmash lo subscribe button and mina ke I'll see you in the next video. Bye.